akubuyelwa emuva kungemqinqo. Ngalandela inhliziyo libangisekwa inhliziyo ngisi. Ngazilibala iziyalo zabazali ngazeqa ngaphezulu. Ngashabasheka ngashamashushu ngobumnandi bomzuzwana. Ngeqa magalane ngehlula imvula yeziyalo. Namuhla umvundla sezunqandile phambili akusekho kuhlehla nyovu. Akubuyelwa emuva kungemqinqo. Linkenene zokokweqekweqe iphimbo longizalayo. Lifumbetha amazwi angijukujela ngawo mhla ngiduba ikhaya. Lingifasabula ngawo ogagane nomzungulo lingigaqaza ngomzaca womzimbithi. Lingikhumbuza ngozamcolo weziyalo wonowana kolugwadule kwangahlungu. Namuhla ngingumcabo wasala emasini angilalelanga. Ongizalayo ethi mntanami umdaka awuphangwa lingananga. Lendlela oyihambayo abaningi bayihamba ababuyanga. Babuya ngehlahla lomlahlankosi ababuyisi baphambili mntanami. Isala kutshelwa sibona ngomopho kangekuqanganiseli ngiyakukhulisa ngimdala mina umzali. Umlungu